Ayiphela sebiza abamakhamera ngizoshintsha. Uthi usuzoshintshiswa amakhamera. Cha, Uzoshintshiswa amakhamera. Sonke lesikhathi ubungashintsha ngani phela bengihlezi. Ngicela ungashintshiswa amakhamera. Wena zenzele wena, akusuke kuwena ngaphakathi. Ngiyathanda, akusuke kuwena ngaphakathi. Hayi ukuthi uzoshintsha ngoba nakubona amakhamera. Hayi ngizoshintsha sisi wami. Sengikhathele nje mhlezi ngikhuluma nawe into eyodwa. Bengani nothi ngabulala iwindi. Hhayi ngiqala namhlanje. Uyaphika nje ngokubona amakhamera. Bengibulala iwindi. Uyaphika ngokubona amakhamera. Kade ngakutshela ngendaba yewindi ukuthi nali iwindi leli. Angiyazi indaba yewindi. Sho sisono sami ngoba mina ngesikhathi ningihlasela nabangani bakho mina ngiya nge-police station. Mhlawumbe kube ngenza kanjalo mhlawumbe ngabe ku-right. Ngabe uyakhumbula ukuthi uwena wabulala iwindi. Yo, hayi ziningi kuningi uze nenye. Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi enough is enough. So-ke ngibiziwe kwamashu la ngikhona njengamanje. Usisi uthi akekho right ngezinto thizeni kodwa kahle kahle uzosichazela yena ukuthi ikuphi inkinga yakhe. Asiqale nje ekuqaleni kuze kuyofinyelela ekugcineni. So-ke nginethemba lokuthi nakanjani kungenzeka sisithole isixazululo. So-ke asike sibuke ukuthi kwenzakalani. Sabona kunjani? Yebo sawubona ngiyaphila. Alright. Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Mina nguMamtolo Ngwakandlela. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo. Mina igama lami nginokwazi Ngwagumede. Nokwazi Gumede? Yebo. Uzalelwe kuphi? Ngizalelwe khona la kaMashu. Okay. So-ke ngicela ungichazele kabanzi ukuthi yini eyenza ukuthi usibize, kwenzakalani, yini le ongekho right ngayo, and ucabanga ukuthi izoxazululeka kahle kahle indaba yakho uma ngabe kuwukuthi kwenziwani. Inkinga yami mina sisi enginibizele yona udadewethu. Udadewethu uhlupha ngotshwala. Okay. Indlela aphuza ngayo akasalawuleki la ekhaya. Uyaphuza ahamba abuye ebusuku, mebuye ebusuku uyasilwisa. And futhi kokunye ubuya avusa ingane ebusuku, mefika ebusuku ayivusa ingane ukuthi ihambe zomthengela utshwala. Zimthengela ugwayi ebusuku. Uba umdala phakathi kwenu nabathu? Uyena umdala. Okay. Yeah. Ama-parents asakhona wo-2 ayaphila? Cha sanawo sisi. Or nini esenibheke ikhaya? Sekubheke thina sobabili. Okay. So mhlawumbe uke wakhuluma naye kokuqala umtshela ukuthi yabo mfethu angimind mina ukuthi uphuza utshwala, ungaphuza nanoma nini mangabe kuthiwa uyafuna ukuphuza. Kodwa hayi ukuthuma iy'ngane ebusuku. Angikho right ngaleyo nto. If ufuna utshwala hamba uyosithengela mfethu. Ubuze uphuzela endlini it's fine. Unike naxoxa ngento ecishe ibe njalo nje. Siyaxoxa sisi ngako lokho. Mangabe engaphuzile uba right. Exoxa kuba ngathi siyavumelana ukuthi kuyinto azoyiyeka. Kodwa nje meke kwashaya i-weekend nje hawu qala phansi futhi uyaphuza. Kuyoze kuyolamula umsombuluko. Mhlawumbe usisi wakho ikhona lento emhlukumezayo emoyeni wakhe angekho right ngayo eyenza ukuthi azaphuze ngokweqile. Angazi sisi. Noma mhlawumbe inkinga zala ekhaya noma ukuthi abazali asisanabo, mhlawumbe yona ndlela yena azama ukuhila ngayo, mhlawumbe azama ukukhohlwa ngayo, istress ngayo. Bahambe nini abazali? Bashone ngonyaka ophelile. Kulo isiphuma kwana? Lo nyaka isiphuma kuwona. Usisi wakho ubevele ephuza vele abazali besakhona noma uqale ukuphuza kakhulu abazali sebengekho vele? Hayi usisa noma ubengaphuzi kanje bephuza yabo like mangabe kuwo Christmas noma kuyimicimbi kanje kodwa leka sekwenza nje manje uqale nje emva kokushona kwabazali. Uyazi ukuthi ama-parents awasithembi ngendlela eyodwa mesizalwa ibona sonke. So esakhona ama-parents mhlawumbe indlela beniphila ngayo usisi wakho lo ophuzayo othi usiyaxaka. Mhlawumbe abazali bakho bebencike kakhulu kuyena njengomuntu omdala ekhaya noma bebenilinganisa kuyikona ukuthi wena mhlambe inkinga nenkinga oba nayo awurely kakhulu utshalweni. Usisi wami ngasho ukuthi mhlambe njengoba enza kanje nje i-stress ngoba uyena obebambisene kakhulu benoma. Nabazali. Uyena bebambisene kakhulu benoma ngoba namanje nje uyasebenza sibheke yena ekhaya. Mina angisebenzi ngiphila ngeqolo uyena othenga ukudla mina ngede kwiqolo mhlawumbe angazi noma mhlawumbe i-stress
Okay. Sisona Mhlambe yonke into esimcindezelayo. ingaphezu kwamandla akhe. Ngiyacabanga. Ish. Usisi wakho unaye umuntu athandana naye noma uyihlalele nje uyi-one? Ube khona u-boyfriend ebenaye, What happened? angazi-ke noma mhlawumbe basaqhubeka yini naye. Mm. Kodwa ube khona umuntu ebengimazi belokhunjana naye. Unabantwana abayingaki usisi? Unabantwana ababili yena. Obaba babo babatreat-a kanjani abantwana babo? Ngabe mhlambe bayasenda imali njalo ngenyanga, Oyedwa mhlambe osendayo. bayakuthenga ukudla, mhlambe bayathenga izinto abantwana bashoda ngazo ekhaya, noma yonke into ibheke usisi wakho? Hhayi, uyedwa ubaba usenda futhi naye asenda imali etheni, usenda imali engango-500. Okay. Le enye-ke ibheke yena-ke nje. Mese kuba lezi ezami futhi nazo zibheke yena ngoba azinababa. Mana-ke, iy'ngane zakho Yebo. zibheke usisi wakho. Yebo. Nawe ubhekwe usisi wakho financially. Yebo. Naye iy'ngane zakhe ziphinde zibheke yena futhi. Yebo. Okay, I think vele lokho nje kukodwa kungaphezu kwamandla akhe. Kuyamcindezela. So i-personality kasisi wakho ikanjani? Akasulo muntu lo ophihliza yonke into meyikwatile endlini. Uthola ukuthi mese khulumile izwi lokugcina athi vele mina nguvala la ekhaya. Akekho omunye umuntu ozosho izwi ngaphezu kwami. Unakho lokho ukukhuluma kanjalo, ethi ngeke ngize ngimtshele lutho ngoba ngimdala ngimngaka ngikhiqiza iy'ngane kodwa lezo y'ngane jike zibheke uyena. Kangangokuthi waze wafika nje silwa naye bezongihlasela nabangani bakhe la ekhaya. Okay, babephuzile? Babephuzile bangihlasela nabangani bakhe la ekhaya, waze wabulala nanali iwindi njengoba lifile la ekhaya. Oh, okay. Yebo. Baze babulala newindi njengoba lihleli nje kanje futhi libheke yena. Ukuthi uyena Uyamthanda usisi wakho? Ngiyamthanda usisi wami. Niqhatha utshwala Ngathola nje usizo, ngiyamthanda usisi wami. Niqhatha utshwala kuphela? Utshwala nje inkinga, akukho okunye. So uma ngase usisi wakho ezwe ukuthi ubize thina abantu baka Black Life TV, uhlulekile ukukhuluma naye yedwa, angeke yena azasihlanyele? Angafuni kwakusiza ukuthi thina sithini kuyena? Hhayi angeke, uma ukuthi usisi wami inkinga yakhe isekutheni meke waphuza. Yabo mengaphuzile ungamphikela. Uyalunga mengaphuzile. Inkinga isekutheni meke waphuza, inkinga iqala lapho. Yebo. So what if lento le iyasolveka manje, but in a long run uthola ukuthi usisi uzolokhu ehleli egqubeni lokuthi wena wambizela abantu baka Black Life TV, wahluleka ukukhuluma naye ninodwa endlini? Angeke ngathi ukuthi kuzoqhubeka kimbi. Kodwa nje mina into ebengiyicela nje bengathi mhlampe usisi engathola mhlampe noma i-rehab noma yini. Okay. Into ezomlapha nje. Okay. So akungene ey'casulweni zakhe. If wena bowumdala ekhaya and if ama-parents abethembele kuwe and then jiki vele siyazi ukuthi akekho umuntu ozohlala emhlabeni kunaphakade, sonke siyahamba vele, sonke sisendleleni. So uthola ukuthi ama-parents azohamba nisale nodwa, awugqoke iy'cathulo zakhe, yonke into ibheke yena. Angisho ukuthi utshwala ngiyabuphasisa, angikho lapho mina, but awugqoke iy'cathulo zakhe ube uyena enemithwalo emingaka yonke emahlombe, ubuzoyenzani? Ya yena angimblame, yena kunzima abhekene nakho. Kunzima. Ingakho ngithi mina usisi wami ngifuna ukuthi sibambisane lento lemhlasele, sidlule sobabili. Hhayi ukuthi nje ngizomlahla kanjalo, cha. Ngifuna nje ngizobe ngimsiza, ngizobe ngila eceleni kwakhe sonke istep ezobe sithatha, isinqumo sakhe azosithatha, ngizobe ngikhona ngimseka. Usisi wakho-ke njengoba usinikeza inamba yakhe, akanqabanga ukuthi asijoyine ngokuhamba kwesikhathi, but excuse me, akazange ukuthi uwena obhalile kwi-show. So I hope lento ngeke ize imqhathe ekuhambeni kwesikhathi. Kodwa-ke angiqabanga ukuthi afike ukhona njengamanje. Angazi noma wena ukulungele yini ukuthi ngimlande uzokwazi ukuthi ukhulumisane naye, umtshele nje zonke izinto ongekho right ngazo. Into engicelayo kuwena, ungakhulumi ngokukwata kuyena. Naye uwumuntu ufana nami nawe, soba u-two. So ungavele ufuhleleke kuyena, but ukhulume naye ngendlela e-right ukuze sizokwazi ukuthi sisolve le nkinga le esinayo. Ne? Ngiyacela-ke ukuthi ukulungele ukuthi ngimlande. Ngiyacela usilandelele.
Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Enough is Enough. So-ke sikhona njengamanje and usisi uvumile usasijoyine and sizozwa ekuhambeni kwesikhathi noma isitori siyalunga noma cha. Sabona kunjani? Yebo sawona. Alright. Ngiyaphila njalo. Ngiyaphila nami. Usisi ngala ungitshelile ukuthi usisi wakho. Yebo sisi wami ngiyami. Ubengangiqambela amanga. Hayi sisi wami. Alright. Niphila kanjani la ekhaya since abazali sebengekho? Kuqhubekani? Niphila kanjani? Nidla ini? Ubani osebenzayo, ubani ongasebenzi? Into enijwayele ukugejana ngazo, sokubani osusile omunye? Nigcine nisolve kanjani leyo nto leyo? Kwenzakala nje la ekhaya egcini mhlawumbe. Mina ngokwami ngazi ukuthi siphila kahle. Nje mengithola lawo masenti ngiyathumela ngiyathenga ukudla nje. Okay. Angazi kodwa phela kusisi wami. Uyathinta ezinkambeni zafaro? Yebo ngiyafika kuzona. Uyagxila noma uyafika nje? Ya kona bengifika kuzona kodwa manje sengiya ngokuya mengizwa ngayo ngiyagxila sengiya ngokugxila. So ekugxileni kwakho ezinkambeni zikafari usisi wakho ube umbona ngazi ukuthi ufila kanjani ngaleyo nto leyo? Noma ngabe kuthiwa ubengakazi azaphimisa amagama but uyamazi uzalwa naye. Ubone ngazi ukuthi kwenzakala njalo uma ufika ekhaya usugxilile kakhulu ezinkambeni zikafari. Sisi wami njalo hlezi nama-complain njalo Monday ngithola ama-complain njalo nje usuke ngathi suke se-ready ukuthi uzongenzela i-meeting njalo Monday ngitshela Ukusho ukuthi akekho right ngawe. Shuthi ngakuyena yena uyibona mina ngokwami angiboni nginephutha kodwa yena shuthi khona la nginyathele kodwa nje ngingazi kodwa Monday nje hawu ngiyazi ukuthi ngiba ne-meeting. Ngiyazi vele ukuthi mesizalwa azivele nje zivele sithushuke nje emhlabeni. Bakhona abantu abasuke bezizala. So uye washo yena ukuthi okay nikhuliswa abazali kodwa kuhamba nesikhathi bahamba banishiya ninodwa. So kukulimaze kangakanani ukuthi ukuthi ama-parents ahambe emhlabeni and kwasala wena njengosisi omdala ekhaya? Buzizwa kanjani ngalokho? Kukulimaze kangakanani? Kwangilimaza kakhulu, kwangilimaza kakhulu okungangoba noma ngithi ngiyacabanga bedane kufike wona abazali kuqala. Okay. Mase nami-ke Friday hayi thinta abangani sikhiphe nami ngindlela engithi ngirelease ngayo i-stress le. Kuze-ke mhlawumbe mengifika nala ekhaya mengisanayo imayani thume iy'ngane. Abantwana abancane? Ya ngwangazi ukuthi iy'ngane phela ey'segcekeni ziyathuma. Ngoba wena umuntu obufuna utshwala yini ubungaziyela esitolo? Why kufanele uthume abantwana? Because uyazi abantwana bakwazi ukuzikhulumela, mebethunyiwe nakanjani kufanele bahlonishwe, ba-obeye ngaleyo ndlela ba-obeya ngayo ekhaya kubantu abadala. And uyazi ukuthi abantu la ngaphandle bayareyphana ibhadi. So what if umntwana omncane bomthuma la ekhaya ufuna ugwayi, ufuna ukushisa, ufuna ukubhema, ufuna utshwala, ufuna ukuphuza, kodwa uthi uyamthuma umntwana athuke ehlangana nezilwane ezabantu lemnyango bagcine bemrape. Bungayicabanga wena nje yonke leyo nto leyo? Shuthi kusuke sekudleke kakhulu nanokucabanga ukuthi ngoba vele ila kamakhelwane izothi itshobe siyabuya futhi. Kodwa ngiyalizwa lelo phuzu ngivele iy'ngane angimele ithunywe utshwala nogwayi whatever. Okay. Usisi wakho ubhalile kwi-show yaka-Black Life TV ethi Enough is Enough. Ngesimanga sokuthi usekhathele indlela kwenzeka ngayo la ekhaya. Akashongo ukuthi ukhathele wena. Akasho ukuthi ukhathele wena. Uthi ukhathele isimo indlela kwenzeka ngakhona la ekhaya. Uthi akekho right. So ngiyacela nje ukuthi umuphe ithuba lakho umlalele ukuthi kahle kahle yini la kubizela yona, yini le athi ukhathele yona manje. Ngiyacela. Hayi ngeke. Ngiyabonga. Ngiyacela ukukhulumisana naye. Mina sisi wami into engikubizela yona indlela osuyenza ngayo la ekhaya izinto ayisafani naseqala isikhathi kade sisanoma. Wena la ekhaya sesiyahlukumezeka ngendlela ophuza ngayo mina nezingane.
Lento yakho yokuthi uhambe njalo ubuye ebusuku ufuna sizokuvulela sinongqozela ebusuku, ushaye amawindi lana, nalento yakho ukuthi wafika la wazongihlasela nomngani wakho ngenxa yokuthi ngiyazama ukukubonisa ngale ndaba yakho yokuphuza utshwala. Wangihlasela la nomngani wakho. Awufuni ukukhuzeka. Mina into ebengithanda kuyena bengithanda ukuthi ushintshe indlela ophuza ngayo. Angisho ukuthi ubiyeke utshwala ngoba nakuwukuthi kuthanda mina cha. Ngithi ngicela uzame ukuncenga ukushintsha noma uzame ukwehlisa indlela ophuza ngayo. Angiyithandi, iyahlukumeza la ekhaya. Mina ney'ngane iyahlukumeza. Kakhulukazi le yokuthi uhambe ufike uyophuza la uphuza khona, uphinde futhi uze la ekhaya uzothuma iy'ngane zamantombazane ukuthi zihambe zothenga utshwala. Angazi ukuthi utshwala usuke ungaphathi iy'ngane lapho kade usuke uphuza khona, uze nabo la ekhaya. Kunokuthi usuke le uphinde futhi uzothuma iy'ngane ukuthi ayiphinde futhi zile zokuthengela utshwala. Hhayi ingiphathi kahle leyo nto oyenzayo. Usuqedile ukukhuluma? Ngiqedile. Hawu. Hhayi yankulula indaba. Ubone kungcono utshela abamakhamera ukuthi abakhulume nohlulekile ukukhuluma nabo. Ngicela ukungena nje lapho. Akalwi nawe sisi wakho. Kodwa uyabona indlela izinto ezenzeka ngayo ekhaya ukuthi noma ngabe kuthiwa ubezozama ukukhulumisana nawe ubungeke umuzwe vele. Ngesimanga sokuthi indlela obenza ngayo ibisingaphezu kwamandla kuyena. Akasho yena ukuthi uyingelosi. Akasho yena ukuthi akanawo amacala awenzayo. Akasho ukuthi akanazo izono. No. But ubuka indlela njengosomdala. Osuwenza ngakhona. Mhlawumbe ucabanga mhlawumbe ku-right ukuthi la usukubuya khona uthenga utshwala ozobuphatha endlini. Hhayi ukuthi uma ufika uthumela abantwana because sinabantwana abancane sizele singomama. Kunezinto ezenzakalayo ey'ningi engangozulu emnyango. Umntwana angarasheshwa nanokureshwa emnyango ekade ethunywe utshwala. Engakwazi ukuzilwela, engekho umuntu omdala ahamba naye. But yena uyacela akafuni ukulwa nawe. Uthi usisi wakho futhi uthi uyakuthanda. So akafuni impi. Yena uthi usekhathele indlela izinto ezenzeka ngayo la ekhaya egcekeni. Kakhulukazi mekuza ngasekuthumeni abantwana utshwala because bancane. Abakwazi ukuzilwela. Akanankinga noma ngingaqhubeka nabo utshwala ngingathumi iy'ngane. Cha, angishongo ukuthi anginankinga noma ungaqhubeka nabo utshwala. Ngithi mina cela ushintshe indlela owenza ngayo. Oh sisi hhayi ngezwa hhayi. Ngona vele mengingashayile wena sisi ngiba right. Ngokusho kwakhe. Ukuncomile wathi if awuphuzanga konakala mase ngishayile kanje. Yes, inkinga iqala masushayile. Kodwa nje akazazi athi unenkinga nokuhlala nawe. Uyakuthanda, akanankinga nokuhlala nawe. Yena ukhala ngezinto ey'ncane nje ey'ncane wena ongeke uzoyinake if sekuphuzekile kakhulu. Phela nje akatsho ukuthi uyakulahla. Awukho umgqoma ngakulahla kuwona. Usisi wakho usisi wakhe. Ayikho into angayenza ukushintsha lokho. Kodwa nje uyacela nje lezi zinto ey'ncanyane ey'balulekile. Phela futhi akalwi nawe. Ngiyayizwa leyo phathi hhayi ngizozama ukwehlisa utshwala sisi. Ngizozama nami kodwa-ke nginey'nkinga zami nje ezingibhekane nazo ziningi. Obaba bey'ngane ngala nje ne-stress sokulahlekelwa abazali ngala manje kuningi nami suke ngithi ngiyayijabulisa wena sisi kanti angazi ukuthi senginyathela usisi wami kodwa kwey'ngane ngiyakuzwa. Notshwala-ke sisi wami ngicela ungixolele ngiyayizwa leyo ndaba. Ngizozama ukuthi ngehlise ngibusisi wakho lo obumazi kuyena. Ngizozama. Asithembe ukuthi njengoba ukhuluma nje manje usho kuyikona kona ngoba phela thina hleze sikhuluma nawe ukhuluma uphendule kanje kodwa dukuduku kuphele kushaya i-weekend uqale phinde uqale phansi. Mina sengikhathele shem njalo yabo njalo mesihleze sikhuluma naye siyakhuluma naye ngomsombuluko usuke sa-right. Kwashaya uLwesihlanu iyaqala futhi inkathazo. Siba nenkinga la ekhaya. Njalo uhleze ekhuluma kanje ethi uzoba right, uzozama, uzoshintsha kanjani. Kodwa akhona okokuqala ngeke ngazama mina kuqala ngizama ukuhlala ukukhuluma ngihlale phansi ngikhulume naye. Hhayi-ke kwashaya i-weekend bahamba bongiphuzela nabangani bakhe baphuza waphinda wabuya weza la nabangani bakhe bazongishaya la ekhaya. Wazothi mina sengizenza wangishaya la ekhaya kwaze wabulala newindi le. Angikukhumbuli yabo-ke lo kushoyo angikukhumbuli angikwazi ngikuzwa ngawo mhlawumbe wena olibulele usuzothi kubulawe nini nomngani wami lo akaze angitshele lo wafika lo edakiwe wafike bangihlasela la benabangani bakhe bangishaya la baze babulala nali iwindi. Namanje iwindi lisahlele lifile kanje. Mina ngihlezi ngihlamula bulawa yini. Wena nje walibulala iwindi.
Uyena walibulala. Wena bolokhu uzitshela ukuthi zilabulala abantwana. Abantwana bavele basuke bebulala iwindi. Bazolibulalela abantwana. Ngishaye ngelitshe-ke iwindi singashaya kuze kube kanje. Kube kanje. Hayi phela sebiza abamakhamera ngizoshintsha. Uthi usuzoshintsha amakhamera. Cha, uzoshintsha amakhamera. Sonke lesikhathi ubungashintshi ngani phela bengihlezi. Ngicela ungashintshiswa amakhamera. Wena zenzele wena, akusuke kuwena ngaphakathi. Akusuke kuwena ngaphakathi. Hayi ukuthi uzoshintsha ngoba nakubona amakhamera. Hayi ngizoshintsha sisi wami. Sengikhathele shem hlezi ngikhuluma nawe into eyodwa. Benganothi ngabulala iwindi. Hayi ngiqala namhlanje. Uyaphika nje ngokubona amakhamera. Uyaphika ngokubona amakhamera. Kade ngangitshela ngendaba yewindi ukuthi nali iwindi leli. Angiyazi indaba yewindi. Sho sisono sami ngoba mina ngesikhathi ningihlasela nabangani bakho mina ngiya ngepolice station. Mhlawumbe kube ngaya kube ngenza kanjalo mhlawumbe ngabe ku-right ngabe uyakhumbula ukuthi wena wabulala iwindi. Yo. Hayi kuningi uze nenye ngiyaxolisa. Kuningi ongakwazi ukwenzela la egcini. Shouthi ngiyaxolisa sisi wami. Ungakwazi nje ukwehlisa kancane otshwaleni. Ngiyazi mase u-addicted otshwaleni. Ngeke uvisana usuke nje sesiyalala namhlanje kusasa kusekuseni usubuyekile utshwala. Ngiya-understand vele ukuthi awukwazi ukwenza kanjalo. But ezinye izinto uziyeka kancane. Ngiyakucela bandla. Njengoba usisi wakho ebhalile. Yabo ukhuluma iqiniso bangangozulu abantu abasibhalelayo. And njengoba sizifika kuyena nje kade abhala kade as-emailela lento belokhu iqhubeka ilokhu yenzeka. And njengoba sizisithola ithuba lokufika manje la siyacela asikukhombi asikuphoqeleli but bekuyisicelo nje asikwazi phela ukuthi singakutshela ukuthi wenzeni usumdala usukhulile. Ngeke sikwazi ukukukhomba ukuthi enza inananani engathi siyakuzala asikuzali but usisi wakho uyacela Nkosi yami uyacela ukuthi niphilisane kahle since abazali sebengekho sekuyinini ama-parents ey'ngane zenu la ekhaya. So siyacela Nkosi yami siyacela wehlise nje kancane kuze kulunge ngelinye ilanga. Hayi sisi ngiyaxolisa la engone khona sabantu siyona. So ifastela leli uzolilungisa wena ngephokotho lakho. Mase ngiholile ngizolibekelela. Okay. Asithembe ukuthi ukhuluma iqiniso kulokho. Hayi ngizokwenza kanjalo sisi ngiyathembisa. Iqiniso bandla. Ngoba mina le mpilo esiphila la ekhaya bandla sengikhathele yona. Sengikhathele. Ngiswela amandla futhi ngiswela amandla ngabe ngiyaphuma ngishiyeke nomuzi wabazali ngihambe mina ngiyoyiqashela nengane zami usale ngenxa yokuthi ngishelela unyawo nawe into engenzeka kuwena ngiyaxolisa nje. Ngiyabaza ubuhlungu vele odlule kubona nami ngiyabuzwa kanami ubuhlungu odlule kubona. Kodwa wena awufuni into engifunayo ukuthi mina nawe sibambisane siqhubeke silungise ikhaya labazali. Hayi ngizolungisa ikhaya lingafi ngoba naku ukuthi abazali abasekho nawe phinde futhi uzo-edelela uphuza utshwala. Ngiyaxolisa. Angiyithandi shem le mpilo siphilisa yona ney'ngane angiyithandi ayikho yinhle. So uzoshintsha sisi wami indlela wenza ngakhona. Yebo sisi. Usamthanda sisi wakho? Ngiyamthanda kakhulu. Usamthanda sisi wakho? Ngiyamthanda usisi wami. Okay. Ngiyacela ukuthi nanoma ngabe kuthiwa yini eyenzekile ningabeka amagqubu kunina nobawu-2. Nibambisane ikhaya lenu leli nonke nikhulise abantwana bonke ngendlela e-right. Ngiyanicela kunina nobawu-2. Ningabambelani amagqubu. Angisho niyathandana nobawu-2. Yes, uthando mina ngazi ukuthi aninawo amagqubu. So menithandana khulisana abantwana nobawu-2 nizwaneni nibone ukuthi nenza kanjani ekuhambeni kwesikhathi. Nakhona usisi wakho akasho ukuthi uyakukhomba ukuthi yeke utshwala ngendlela afisa ngakhona yena. Uzolokhu uzama kancane ngeke uvele kuse namhlanje kusasa usurasi usubiyekile kunaphandle cha but uzubalile kuwena izinto athi akazithandi. So ngicela ukunciphise nje lapho ulokhu uzama. Hayi ngizozama sisi ngiyathembisa. Ngiyabonga kakhulu. So mbukele lapha ekhaya sikhethe ngokuthi sivale la ngesimanga sokuthi usisi willing ukuthi azame ukuthi ehlise kancane etshwaleni baze bagcine sebe-right ngelanga because banabantwana abasenabo abazali sekuyibona abantu abadala njengamanje legcekeni. So ngiyacela ukuthi nawe mekuwukuthi abazali bakho sebakushiya ekhaya la uhlala khona asikho isidingo sokuthi ufocuse kakhulu otshwaleni ekubeni nizele niney'ngane. Okwena ukuthi nikhulise abantwana ayekho umuntu wayethi okwashiwo ukuthi emhlabeni uzohlala ingunaphakade. Nakanjani sonke sendleleni siyahamba. So mekuwukuthi kuyenzeka uyahamba enza sure ukuthi abantwana bakho uzobashiya
at least bekwazi ukuthi bangakhona ukuthola ukuthi indlela abangaphila ngayo ekuhambeni nesikhathi. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye. The Black Life TV.